se bafethi Topo Sticks mapenzela 2.0 eksenjaya mnandi njami shoot my ntwana ngwamangala amakhamera ntwana shoot my la ukurisk game ka shoot my wena ntanga kubo cherry in 1 to 10 usiganga 9 uyasema njami shoot wena mangakulandela istoko manje ntanga ungashaya into za fast ungathola ihakho uthola ama number wena afele ntwana kulumbizi ba mantwana do your thing ntwana Maya vaya wena. Hello. Right. Shabana. Uncle. Tikama bana. Fanele. Oh fanele usemu. Nani? Makabheka ke lami ubungani yabo. Maka la isikela vele abantu abaningi bangicava ngomagogo yabo. Yeah. Kahle mfethu nama ngicava ukuthi ngibizweleni lana. Wena uyacava? Cha ngasi. Awucava? Eish. Nama ngicava maka athi ngihlala edabini yabo. Eish mfethu omuhle yo. Manje mfethu ngangikama number yakho. Angikhona. Why? Ngithanda. Mawungathandi. Because angifuni. Awufuni kanjani? Kahle. Mfethu nisho mina ngifuna ukuba umngani nawe kahle. Umngani. Yeah, singaba bangani ngaphandle kwamanamba. Anisha amanamba phela sizoringa yabo ukuthi yabo ngikubulise yabo. Yeah, ngithi even ngisho face to face siyaringa. Siyaringa. Yes. Maka phela mina ubuso bakho ngiyacala ukubona mase. Nami ngiyaqala ukukubona shem. Uyacala ukungibona? Yes. Maka bheka umuhle ne. Danke. Isho umuhle bheka maka isho ngicabanga ukuhlala edabini yabo soloku ngithola ithuba yabo. Yeah. Bheka mfethu ish. Eish angazi ngakhuluma ngithini kahle yabo makafile mfethu eish ubuhle bakho mfethu uyangichaza mfethu yathona ende futhi nebody yakho iyangivumela mfethu yathona sidudla yabo fihliza yabo yeah mfethu so yabona mina idudla kahle ngiyayithanda yabo so angazi ukuthi masingaba nobudlelwane yabo uyanqanqalela kahle mina nawe yabo you are shaking kanjani yabo mina kahle ngiyakutryisa solo ngicala ukubona ya ngiyakuthanda yabo so ngingazi ukuthi wena ungaphawula uthini Hayi anginamagama shem. awunamagama so angeke usho next kimi why Because anginamagama ngazi ukuthi ngithini. mfethu Ngoba nawe ufike nginganakanga so. oh ufike nginganakanga mako sazoyitenka khona ungakahambi right Ngishaphe na. anami ngishapha so umrate angakhi ubiyena nje in 1 to 10 10. 10 Yeah. wena umrate angakhi asolo kangidayithene 9 la 9 why 9 ish inkinga kaThembisa ubuhle bakhe mfethu ish yeah bangamthatha noma yini bangamthatha noma yini yabo and maye nebody yakhe Hayi cha ngishaphe. why angithi nyakanyaki wala waliphathaphatha Socelwa yini? maqaba sikumanyaka asanyafula nyabala wena walala wasala mfethu umuntu angafuni maka sifele yaqela lambolo vayazanja phezulu kazi bashithimisa imiliyoni shayela phansi boy shayela phansi Hayi champagne hayi la family champagne noma ungayivala bafo shayela izandla kamala pichichit wena ka angithi nyakanyaka awufiksi man